Yabona nje ukuthi sihleze futhi sibanjwe inkunzi mfethu umuntu oyedwa endaweni eyodwa sizoqala ukungicika-ke mina manje. Inkinga nathi siyamyeka lo sikhotheni lo. Yabo meka sibamba namhlanje uzongithola kahle. Phela thina iyona nje lesihamba kuyona le. Ayikhenye. So yaboza namhlanje uzoyithola impama. Manaka uthi ngivele ngenze nje. Sifaka. Wena Futhi since mina njalo nje mesidlula la sibamba inkunzi sengidecide ukuthi imali ngivele ngishiye ekhaya straight. Ngikhuluma nje nemafoni asisenawo sanda wathatha. alright kulungile anganezwe yazini ngisanibambe inkunzi manje sekuzoniyeka nina nama outer rights yabo ama outer grand anikaze ningenzela ubusindilili noma ubutsotsi obuthize yazini so Hawu. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Ngiyabonga. Yazi nganokuthi ngisini bhuti ngiyabonga. Azini anivele nihambe ningaze nibe late nasematohweni yabo. Hayibo. Ninansana amafoni nje. Kathi ngincoma manje ngithi anibenza ubusindilili. Ayinajwayela nina puseka. Letha nyonke into. Yasin, fuseka, hambani. Hey, hambani manina. Ufika nawe letho musho. Ya hey kona bakhona. Noma bekhona bona kodwa awubaphathi imali encane. Hawu. Kodwa ke ngoba njalo manje ngibamba inkonzo ngithola something. Ingakho nginibamba every day. Angixeki. Imaki. Awusangizweli nje ngoba phela ujwayele ukungibamba nobafa inkunzi. Namhlanje uzongibamba wedwa still awungizweli. Ubafa wakho. Ulela uthenge kazangeni namhlanje akazizwa kahle. Manje le ukuthi wena usubanje inkunzi wedwa namhlanje soyithini ngoba mina lezi zinto esengithathile angeke ngibuyisele. Yazini ngiplan ngeke ngibanje inkunzi ngedwa. Lani ndoda uyalazi kudaba ifone nemali manje Manzini. Manje uzosala sikhwatheni le emgaqweni zoba letha lana. Hayibo, bengele ngenze njani?
Angithi uhlezi nje sibambe inkonzo sinawe. Mabe kumele abambe mina kuphela. Ngeke. Hey wena, lethi ifoni nemali man manje. Okay, ngizokunikeza bhuti ema kancane. Ngiyazi. Plaza isheshe savuka namhlanje uthi akafiki ngempela. Kushuthi izona-ke iy'khathi lezi kumele sihlezi sihamba ngazo. Khona kodwa zagqilaza lezi khathi ekuvuka ekuseni. Hawu mfethu, ayikho into ezokwenziwa phela ngezidlalelo sikhotheni, yabo. Imaka awuthi ngibheke kahle ngoba sothi sithi kanti ukhona. Ngeke fana akekho kuclean nje straight. Hey, akakavuki lesikhotheni lo. Yabona namhlanje futhi mengifika lapha yangidansa yabo lathi uqhamuka khona lesikhotheni ufuna umgcwalisela straight. Hayi nami ngizofika ngidanse nawe ngifuna simgcwalisele. Sidanse postini yakhe. Yazini, woza ke sheshe sihamba aza afike samchomela. Woza. Madoda. Siyasebenza ke manje niyalazi udaba. Bhuti mina yabo manje asingamane ulinde mhlawumbe kuphela inyanga ngoba ngisenalutho ngempela singibambe kakhulu inkonzi. Nami wallet sebephelile. Ayibona niqinisile akushali phela ukubanja ukuthi every day. Manje anisho khona la plastic nala kubhaka. Lunch le yasemsebenzini. Yasala kanje. Hey. Githi letha. Madoda. Ngicela impathulo ushonde emsebenzini. Yasoba late. Isoba late. Lapho besivuke early. Hey Manzini. Kadlo mjida wakho bethu ufika nini kanti? Umuntu kade elindile asazoze sibelethe emsebenzini. Mfethu yazini asithi ukulinda kancane. Nawe yabazi othuthi futhi baqhamuka sebethushuka noma inini.
Kodwa phela manje somkhokhela imali yethu lo muntu. Lo 200 rand lo sosokhokhela lo muntu ukuthi afike late. Hey. Kona sesizide ngempela lesikhathi. It's in a mission. Ulethe kodwa ndoda. Hawu. Kanti ke Roche Bank lakiwa khona. Akiko Roche Bank. Istory sithi khona umuntu ohleze sibambe inkunzi masemsebenzini. Izolo uthathe ngisho iscriptini sakhe. Man, man. Mumu ukhala phela. Uzoyihlambalaza phambi kwabra wakho. Yazini? Ngiyacabanga. Ngicabanga ukuthi ede 50-50 ngoba hayi lo muntu ngathi unika inkinga ngempela. Awuhlupho. Imali engaka? Ngathi already u200 usungakwena. Angithi uyabona mina ngifuna ukuthi mangifika lapha ya ngenze umnqamlajuqu. Lo muntu lo nhlupha yangaphinde futhi abe uhlupha empilweni zabanye abantu. Awungeka Okay manzini. Ngizomnika mina imali. Kodwa ngizomnika wena mekuphela inyanga. Mekuphela inyanga? Hayi madoda. Okusho ukuthi ke makuphela inyanga suthi sokuba u150. Kanti mina ngicabanga ukuthi ngiyodlala yini la ngiyakhona. Hayi okay ke kulungile hayi ngizokunikeza 150. Hayi sifaka. Madoda nelazo udaba. Hawu. Khomzini. Skotha. Hayibo ubekwa yini wena lapha la ngiliwele ngakugcina ejele. Hey. No mfethu ngiqashwe lamadoda o2 yabo. Athe acela ngwasize ngwabulalele lo tsotsi lo ohlale banika inkinga njalo ekseni mabe emsebenzini. Kanti wena nje yami. Ya, imina. Angithi uyazi ukuthi sisapusha lo yamshika wethu. Hey plus awusoza uyeka bastard. Yazovela ngihalisele. That's it. Futek, one side. Musa nomngane wami. Lethani ikhaftini man. Indoda ave bewuphatha ureshi. Abonani isikhathi namthanda sinayo inyama. Basi. Uyazi soba late. Yeah. Again. Actually, singena 2 hours. Sikhuluma la.